Muzi wase South Africa, muzi wase KZN, kwaZulu, muzi wasePhongolo, sisesigamekweni la kwehle khona ingozi Enyantis'igazi izolo. Uyabona ke lo N2 mawuqhamuka kulolu hlangothi lolu. Uqhamuka ePiet mawuqhamuka ngala. Konje uqhamuka leli yakalo, uqhamuka ePiet. Imoto kufanele zihambe lapho, imoto eziya kuphi eziyophongolo. I-truck ke ibihamba kulolu hlangothi legalo. Ifanele iye le i-truck. Le moto ebithwele izingane zesikole yona iqhamuka ophongolo ngale. Yabo le moto emhlophe iqhamuka kulolu hlangothi ke iya. Kodwa ke ngenxa yokuthi be-overtake ku-driver uya ke futhi sibukele. U-driver ubengasekho la lo we-truck. Ubengasekho. Ubesevele isimo. Asambeke isimo. Asamba. Sehamba nawo lo bherela nesikhuluma ngaso solid. Bherela. Bona ke manje ke siyahamba ke manje futhi ibisiqhamuka sihamba la. Lona oweveni uqhamuka kanje. Angithi uyabona ukuthi ke mayiqhamuka kanje lo weveni. Akusekho ukuthi aye le manje. Akukho yena. Vele usela nansi ke ihamba naye. Yabo mayihamba naye nama crash barriers uqalela ukuyithatha ngiqala nayo ukuyithatha sambe nayo ke manje sihamba ke nayo ke manje uyayithudula le veni ithiya le ayikho indlela yokuyena uhamba nayo uyayidudula ayidudule yabona mayidudula hamba nayo kanje asambeni sihamba manje la behamba khona ubona lemzizima le konke lemzizima le yilapha behamba nayo khona nayo ubona yikho amalezi behamba nayo kozinga sale eceleni ukuluku njalo uhlangothi wrong lodwa ayikho indlela yokubaleka kumuntu wemoto ba vele ubevala ama-crash barriers angeyidudula ukube ngiyakwazi ukubala ama-meters ukuthi bephuma ama-meter amangakanani bengizowabala manje nami iy'balo ngabe zingithatha la ngihamba yonke ngaleso sikhathi ke njalo inkulumo ithi izingane uhamba eyichitha yonke le ndlela yona lo mzizima ubona le mzizima sekuyona la ubona khona amaringi la lokuringiwe khona lokhu mawubona la futhi lapha kuhambe kutholakala khona iy'ngane kutholakala iy'dumbu zey'ngane la iy'chithe zashona same time yona into konje na usenegazi nakuba negazi ayidudula njalo ayimile uhambe uyayichitha iy'ngane ugibela phezu kwazo abanye bahudula ngaphansi le moto le ayidudulayo sibafahlazileke manje ithe kuvele kwahlangana kanje njengokubona leya video esiyenze ngale emaphoyiseni lapha kwamasipala ubona ke mzizima ke manje ubona ke manje usewela nayo ke manje uwele nayo ke manje siyawela dudu uyazi nawo umzizima nazi enye ingane isale lapha sambe nayo sambeni hamba kanje ududula uhamba nayo hamba nemoto hamba ney'ngane ezinye yiselele endlini khona ebeyisele abehamba ibanga leli elihambile njalo ubale ukuthi sisuke isikhathi singakanani sihamba lokho kuzokunikeza ukuthi ama-meters mangakanani uzwakala ngesikhathi angena la bathi kunositopho yabo ngaleli bhodi wadlula That's good.
Yadlula. Yadlula. Yaze. Yaze. Yabo? Yila kufika waphelela khona yonke into. La kuphelele khona yonke into. Yila uthola ukuthi ke abantu bakhishwe ngaphansi kwaye truck. Abanye bakhishwe ngaphansi kweveni. Ngiyakhumbula nje mabe sichazela sila ukuthi kunezingane ekhishwe ngaphansi beziwu3 ngaphansi kwemoto. Kukhona abantu abawu2 abakhishwe ngaphansi kwetruck ibikhishwa ke sebela. Uyayibonela ke ibanga mawusuka lapha la suka khona. Suka lapho uthi ibanga elingakanani usuka le uze la. Imoto vele iimpact isenzekile seyihlangene ukuthi ingakwazi ukuhamba ibanga elingakanani. Izochazela iyona into ezochazela ukuthi ispeed ebesisebenza la singakanani. Iyona into ezokutshela ukuthi le truck inamandla angakanani. Izinto zonke lezo zizochazela ngoba ukubeke mhlawumbe masikhuluma ngama-truck ukuba ispeed siyavalwa njengoba emateksini sinama-quantum amasha angama-110 yini engavimbi ukuthi kwenziwe lokho ema-truckini ukuthi masithi-ke ngempela sikhuluma indaba ye-road safety kube siyikhuluma kwangempela ukuthi ema-truckini ispeed sivaliwe kungabi ukuthi ispeed sidlule imoto encane ngoba uyabona amandla efike ngawo then akukho kunengachazela khona inhliziyo yami iyabhlida inhliziyo yami ebuhlungu ngesimo sisibona la uphongolo entweni esikhuluma ngayo every day. Umnikazi we-truck bekufanele ahlale la ukhulunywe udriver kuyakhulunywa Department of Transport kuyakhulunywa uma emateksini sikwazi ukuthi sithi speed asibe 110 yini enza ukuthi ema-truckini adlule ku-80 ayoshona 100 abe 120 ababa 140 angazi ukuthi agcina kubani angifuni nakwazi kodwa ke sona simo lesinabo umphakathi kwase South Africa sukumeni sonke sibambisane ke manje sibambisane silwe nale ngoba kusho ukuthi ke manje ukuba semigwaqweni kuyicala lakhona futhi ke enesigwebo sentambo uyanqunywa ngoba kusho ukuthi kufanele kuhambe itruck iphela manje emgwaqweni uma ungenile emgwaqweni wabuya waphuma hamba ngemoto encane kufanele kubonga uNkulunkulu. Angibonge kakhulu ngicela ukubonga umathenjwa Othonis abasiphudisa inkosi yami singenalutho bathenjwa PZ Piwo yabonga futhi siswanga wakho ngibonge kakhulu halfway fort ePortshepstone ngengizeni inkosi ngoba silana nje through nina siyabonga kakhulu ngiyabonga sicelo ngiyabonga kwena umphathi wase South Africa ngiyanithanda phakathi siyanithanda sicela sibambisane senze lelizwe liphephe sifuna ukureclaima u-N2 ophongolo from lama tragedies nganoma ama tragedies noma ama tragedy kodwa sifuna ukwenza iprogram ethi reclaim N2 uphongolo from ma tragedies bese kuthi ngesintu sakithi sithi sivikela u-N2 ophongolo kulezi bhicongo esikuzona njengamanje into lezoyenza siwumphakathi singabashayeli singabanikwazi umsebenzi ku transport ku Sanral kumasipala sizoyenza sonke ndawonye.